Ngibabekisele nabantwana ngisuka ey'ngane zami bazalwane ngizalwa ngaseBishop egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga bazalwane uNkulunkulu namhlanje usebenzele umusa bebade bazokufisa uzohlangana nabazalwane. Abonge igama lenkosi. Amen. Kungenzeki-ke bazalwane, kodwa ngiyabonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi ufezile ukuthi ngibe khona. Bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu nami wasiza ngelanga. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu-ke bazalwane ngibona ngobasekhaya lezwi egameni lenkosi uJesu. Lapho engithole khona ukufundiseka. Khona la khona bazalwane ngingakangeni khona. Ngangizizwa kugula. Ngigula ngale ndlela yokuthi ngingakwazi ngisho ukuvuka phansi. Ngithi uma ngabe ngivuka kungavukeki nje. Yabo ubona umzimba wami usinde ube buhlungu. Kodwa ekungeneni kwami ekhaya lezwi bazalwane ngathola ukuphila egameni likaJesu. Ngathola nokubhaliswa kwabazalwane, ngabhukha ngabhaliswa ngawuza umthwalo usuqala usuka. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngey'mfundiso zabazali bethu abasifundisa zona besibekezelela kukho konke. Sibuye sone kodwa basibekezele siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonga nje bazalwane uNkulunkulu-ke nokuthi ngikhona la namhlanje ngendlela okwenzeke ngayo noma ngazange ngazathi kwenzeke kanjani. Ngoba kuthe nje phakathi neviki ngaphupha ngathi ngiyafona. Ngathi ngiyafona ngikhuluma nobaba uMsebane ngithi mina ngizofika ngizofika ngesonto, ngesonto lomhla ka-8. Kube ngathi ngiyafona kodwa futhi ngiyakwazi ukumbona. Abe sebhala phansi, athi sengibhala phansi, athathe iphepha abhale, abe seyahlanganisa. Alibonge igama lenkosi. Abe sengithi mina eyi baba sekufanele ngize sure ukuthi ngiza ngempela ngoba usuze wabhala phansi. Wase sena eyi waze wayikhuluma imfihlakalo. Ngiyaphaphama hayibo umhla ka-8 phela umpela isonto esiya kulo. Sengithe mina ngiyeza, alibonge igama lenkosi. Ngase ngibona bazalwane kwesidingo sokuthi ngize namhlanje. So nje ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu kukho konke bazalwane, kukho konke kuningi. Angiyena nomuntu okhulumayo kumaviki bathi ngizoqeda isikhathi, kodwa nje bazalwane ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Kuningi angenzele khona kusukela ngingenile ekhaya lezwi, kuningi nje bazalwane, kuningi kuningi. Nangovuma izono kuningi bazalwane okungisizile kakhulu egameni lenkosi uJesu. Ngizothi uJesu Kristu uyinkosi. Amen.